Isiphithiphithi isiphithiphithi sempilo yami dali wami ungathi ninga lolu thando lungifaka kwi-traffic isiphithiphithi ake ngisumna amabhekede ngisenesikhathi ngawusuku nedust ngoba kuhleze kunamoya nje and ziningi izinto ezisekhanda lami ne-fridge yami isiyangcolana ngibe ngikhona ngihlale sengicabanga la ngijulile hey ingaba ubani nkosana ake ngiyeke mina uhlupha kangaka emhlabeni kodwa ke Thixo wena owaziyo ake ngikhuleke Nkosi yami uNkulunkulu yedwa ongangisiza makunje umkhulengo unamandla uma sikhulenga ngokukholwa uJesu yalale laphendula umkhulengo letha konke uJesu ngomkhulengo Baba wethu osezulwini uma kuwukuthi Nkosi yami ufuna ukubona ukuthi ukholo lwami liqine kanjani ngizobekezela baba ngowena owaziyo ngempilo yami Isiphithiphithi sami. Yebo baba. Awusho-ke manje yini lesiyenza lapha kumacebe ekhulu manje nawe usulwa nayo usuphakamisa umoya nawe phela manje. Angilwile nomacebe ekhulu mina. Yini la uyenza lapha? Phela wena nje wathi lo muntu akanankinga manje ngendlela sengibone yona akuyena umacebe ekhulu ongitshele ngayo. Hayi ngoba vele uyazi into eyikhulumayo ufuna ukuthini? Awuhambe uyolungisa ufuna sihambe siyobona uma. Akekho umuntu ongadini uma ethathelwe indoda ezobangisa nomunye umuntu. Okay, inkinga. Hamba olungisa lapha uzokwazi lena ukulokhu sihambe siyobona uma lapha. Okay. Sino sami? Yeah. Baby, all right? Yakunjani? Hayibo. Usheshile ukuvuka namhlanje wangishiya embhedeni indaba. Hayi nje bengithi kusathi ngizokulungiselela itingi ukuthi uye emsebenzini. Sino sami yazi kade ngilungisa lapha uthanga ngathi uhlelo ngilungisa phela. Bangibone phela yazi nishetha ngisalifakanga ngaphakathi engiyaphuthuma ngilate manje into yakho uvela uvuka ungishiya. Yabo bongivusa phela. Hayi bengisaphuthumisa itingi ngizothi ngikuhlile. Uzosala wenzani namhlanje? Hayi ngisale ukuclean nje kancane. Ulungisa. Nami ngizahamba le manager yethu enje sithola lapha emsebenzini lo umuntu lona hayi unenye inhliziyo uyabo manje ngoba ngilethe nje sengiyadadazela umuntu wami kodwa ke ngizoba right usale kahle ngizobona ne okay ngiyabona yeah Mamthimkhulu uma wange usiyekela ngidinga ukuthi umhloniphe wangiphamisela umoya. Yebo baba, ngiyazi nje ngiyahlonipha kakhulu mama. Siphithiphithi siphithiphithi sempilo amor Nkosi nathi ngane yami kunjani? Hayi ngkhona mama. Nkosi nathi. Yaxolisa ukuqhamuka sengifika nomuntu nje mama ngakubikelanga ngingazisanga. Nkosi nathi. Makoti lo. Ya uyena unkosikazi wami wesibili lo. Engicabanga ukuthi ngimlethe lapha ekhaya. Unkosikazi yesibili. Yebo. Umacebe ekhulu yena obesomthini yena. Abazolekelelana naye. Balekelela kanjani kumfazi kanjani ogqoka isiketi ezivuleke ngaphambili? Uma kodwa ugqoka isiketi ezide njengesisami uyandibona mina banditshela mina Nkosi nathi. Yebo. Ubheke kanjani? Akungomfazi lona. Sizokulungisa lokho. Uyakulungisa kanjani kumfazi kanjani ogqoka isiketi ezivuleke ngaphambili? Hayi ngixolele maso zama ukuthi sithole iketi ezira. Isiketi ezirayite ubuka sithengile ngani kweqaleni. Ubuziyekele ntoni? Amajali umanono uwayekele ntoni? Ungavela uze nomakhothi avule isiketi ezingaphambili. Hayi futhi iphutha libe kumina manga ngiyaxolisa baba. Hayi. Andimdingi wena emzini wami. Kunjani mama? Uyaphila mama? Hayi andiphilanga. Ngihlambela izitsha lapha. Mina andimazi umakoti andimaziyo, umacebe ekhulu. Hayi wena. Njalo nami ngizonathana naye. Hayi andikudingi nje emzini wami. Nkosi nathi hamba nalento yakho.
hamba nalento hambani nobabini nkosinathi hambani phumani emzini wami phumani nawe mase uyangilahla futhi phumani ngokuthetha nkosinathi phumani ngokuthetha phuma ngokuthetha nkosinathi hayi kulungile mase awundiva kahle phuma ngokuthetha nkosinathi phuma ngokuthetha nkosinathi phuma ngokuthetha hola macele khulu Hawu ngisho ngabe izinto ziyafana baba ingane zami leyo. Ngena baba. mina nkosikazi sithanda sami sodwa nje kuphela emhlabeni Ninjani kodwa baba? hayi ngikhona nkosikazi Ngiyaphila nami baba. khona nje nkosikazi ngaphandle kokulala ungalali kahle nje izolo Ngiyakubona baba ingane zami angathi awukho right kwenze njani? into engicasulile lento eniyenzile ninoma mthimkhulu Senzeni baba ingane. aningihloniphanga macele khulu aningihloniphanga nhlobo lento ade niyenza phamona Sengiqala nini nami ngicela ungahloniphi? nami lento engicakayo ngoba ngiyakwazi ukuthi umama ohloniphayo lento beniyenza nje angiyithandanga nhlobo lo Bese kune drama njalo lapho wanxele. wena bubuwa uyini nje le nto beniyenza bubuwa uyini bekuyinhlonipho le ade niyenza phambi kwami Ntomngalinda angikwazi ke mina lokho baba. yini ongayazi Kanti bingacacele sokweni baba. cacele sokwendani Hawu mina bengithi unxele kwenzeka into ayithandayo baba. ngithanda le drama ade niyenza lapha phambi kwami yona into engiyithandayo le Baba ingane zami. Uma abantu uzongithethisa ni baba. cha angizili zokuthethisa manje ngizekhaya Ngaphela ngijabulela ukubona baba ingane zami. ngizekhaya nami ngiyajabula kuphela ukuthi ngiphathe kabi lento eyenzeka izola ngiyithanda ngingabuye futhi iphinde yenze Uyazi kodwa baba mina ngiyahlonipha ngiyaxolisa nxele mangabe ngikuthethisile. Angikaze ngikuthethise nangelilodwa ilanga sokhaya ngiyaxolisa baba ingane zami. hayi ungixolele nkosikazi ngiyazi vele ukuthi lokho engikwenzayo kwena kunzima okwamanje lesikhathi samanje kodwa kuzohamba hamba kule ungigcina usujwayele Khona kulikhuni baba kulikhuni ngendlela emangalisayo. Hayi kunzima khona. hayi ungixolele nkosikazi kuzolunga khona Kodwa ke ngizozama. Uma ngokuthi kuyazameka angazi nxele. Uma uzolala phi ke namhlanje? phela ngolala endle enkulu njengoba ngila nje sengisekhaya Ihe kusho ukuthi baba uzolala kimi. hayi agiji phela Ukuze le nto wayigcinane nje ngizukhala phezulu kwesimanga sikaMesisi. Kulungileke baba engikwenzela ukudla. hayi ngiyabonga nkosikazi Oh ya, hey bo, kwathula kangaka la ekhaya kaze uyephi lo muntu lo ni? Sithanda sama madoda. Aze ngafa ukukhathala. Sithanda sami. Yeah, babe. Njani? Hawu baby, yazi ngithi ngizokuthola ngala edining room. Wenzani emakamerweni? Hayi bese sokucambalala kancane ngoba bese ngikwenza into engiyenzayo. Oh, sithanda sami, awungephi ukukwehlisa, hambe ngomile. Oh. Iyashisa nelanga la eminyango. Hey. Oh ya, hey. Awuhlalela ke ngikubona nawe duze kwami, hawu. Alright kodwa babe. Ngiyaphila wena? Hey, ngiright nami usuku lakho belo njani kodwa? Belo right kakhulu mhlawumbe. Belo right. Hayi. Nolwami ngasho ukuthi alibanga ngalendlela bengilindele ngakhona. Bengilindele ndoda lena le manager enjalo izovele ifaka umsebenzi ngalendlela nje kodwa akayafananga. Ngoba umuntu usebuyile singathini uyabona nto nami. Kodwa ke mina ngumuntu ojabulayo. Yabona makushaya ikhathi ukuthi kufanele ngiphume emsebenzini sami ave ngijabula abangiyazi ukuthi mangiphuma nje emsebenzini ngizobona isithando sami la. Hayi kuyajabulisa ukuzwa. Engajeni usizoshesha ukuye namhlanje ukuphakathi emsebenzini ngisafukuza kangaka. Hayi buthando sami masungithusa mama usukhuluma kanjalo. Usho ukuthi awungikhumbuli yini mangisuke ngingekho. Hawu bengeke ngikhumbule inkinga phela bengisathuthwe lento obukade ngisho ukuthi ibhosayini ngathi sanifundisa kulezi insuku. Ya khona sithando sami engibonga khona nje yazi sengibonga usuku masuke liphelile ngithi hayi kulungile liphelile usuku yabona. Hayi sibonga khona. Kodwa awusho ke umuntu wami usuphekile kona. Bese ngiphekile noma bengaqedi njalo ubhodo kodwa sekuzolunga. Angicela uqedele sino sami ave ngila ngibeyile. Ngiyacela sino sami ungadini. Hayi ngizozama. Sama avula le TV nje namhlanje ubuka ibhola kwenze njani? Hey sino sami. Anginaso nesikhathi sebhola yazi. Kwenze njani sithanda sami?
Baby udliwa yini konze njani? Hayi lutho Themba lama ngidliwe lutho. Ukuthi nje sithuna sami ngeke ngithule ngicabanga nje amaphupho anginawo. Ngisemncane ngibuka ukuthi ngileli zinga ngilona manje empilweni yabo. So ngithule nje ngiyacabanga ukuthi ngabe kuphi sengikuthulile ngangufisa ngisemncane ngibuka nginakho njengamanje. Hawu baby awukuthi ngqondo. Ngiyizwe ukuthi wenze njani. No sema sami angazi noma ukwanaka yini lezi inyanga nje ezidlula ukuthi la endlini asisekho right noma singazama ukuthi sihleke kodwa ke kuba khona lokho uyabona. So ngizama ukisho sena sami ukuthi mina ayingiphathi kahle le ndaba le ukuthi ngithi ngihleli nawe lana masindawonye nje kuzoba khona lokhuzana baba kaSibonelo uyafona yabo. Iyangidla mina le ndaba ngaphakathi. Ayingiphethe neze kahle. Noma ngathi ngiyazama inhliziyo yami ngithi ngiyayikhohlisa ngikubone yebo ngiyakuthanda kodwa ke manje kuhlungu ukuthi masovumela abantu abayipast ethu uyabo isadlula kubona ukuthi bezofuna uzongena uthandweni lethu ugcine njengoba kunjena nje ngiyibona. Hayi sithando sami bengazi ukuthi lokhu bantu kuphatha kabi kangaka ngiyakuthembisa kodwa ngizokulungisa. Ngothokoza kakhulu Themba lama ngasiwenze kanjalo ngoba ngempela iyangidla lento. Ngikhumbula lezi ikhathi nje mina nawe sisaqala ukuthandana uyakhumbula kodwa ukuthi kwakumnandi kanjani. Sithi masindawonye kwesihleke nje sesingazi isihlekani sihleke nje kodwa. Ngiyakhumbula lezo ikhathi sona sami. Hayi sithembisa sami ukuthi sazophinde siqale. Ngiyacela somsami ukuthi uyilungise le ndaba ngoba manje angifuni silahlekelwe lokho kuhle sinakho mina nawe. Uyezwa? Ngiyathembisa sami. Umhlaba phela seshaya tselena yedwa uthando lwakho luyajika lolu thando lufaka kwi-traffic ungathini nami nangiyahlala kulesiphithiphithi wena ungathini na Kephi ukwazi namhlanje nkosikazi? Awukantwana baba bulindeleni vele. Hayi uyenze into yakho ngiyabona. Umthetho wami nje ngayenza vele into yami. Ngisazokukhombisa kahle kusekuncane lokho. Hayi nami sengikhumbula kona lokho ukukhathala kanje. Ngiyakubona ucobekile nasemehlweni uphelile baba. Hayi ungikhathazile. Ngikuvovile. Ungikhathazile yabona. Ngiyajabula ukuvovile. Hayi. Lokho baba. Yini le engqozo emnyango wami? Khumbulile phela baba. Ufuna wena? Ubama. Usana yini udame sengene lo nkosikazi wena. Ngiyagodola phela eminyango. Uyagodola eminyango? Yebo. Ugodoliswa yini? Hayiba ngilinde indoda yami. Ulinde indoda yakhe izolibelela phela layelana ngowesisi. Wena ngale ngakutshela ngathi lamantombazane sethena adeli afuna njalo uhlezi uphakathi. Wahle nkosikazi. Wemfazi indina uhambe endlini yakho zokufica endlini mina. Ngiyagodola njalo. Awusizanga uye endlini yakho ngiyeza azange aphazamise umacebe ekhulu ngesikhathi sakho nawe izola ade ngikweni ubusuku bonke ngwazi ufuna la zongiphazamisa la akadeli lo ngisho ngase akadeli nje lutho kahle abanenxele bamba inja yakho angidlali mina ije le angisabi mina angisabi ijele mina ungamnaki hayi ngabani ngiboshwe nkosikazi ungamnaki akithi manje uzongiphazamisa hayi ungamnaki silale ngiyeke lo uzokwenza lento yakho azahamba ngimiyeke baba ngiyeke sengimiyeke la wena valiwe vele eminyango ngeke asiphule isicapha sami njalo phakathi sithando sami angidelanga sekuphele nothando lwethu uphazamisa ayi kunjalo nje vele umfazi usethekwini mina ngibafuni ngakho kuloko abafazi basethekwini hayi yaziphatha ngekhanda Ngasujula nje baba wengane. Ngosazwe ezibuhlungu ayibheki. Sewenze njani? Vele abafona phela emsebenzini. Bathi angibuye ngisemsebenzini. Shuthi baba uzohamba nengithasa. Funa ngivuke nkosikazi ngiphuthume. Uhambe namhlanje ngoba ufuna ungena. Ngihamba namhlanje kusasa ufuna ngingene kusasa. Hawu baba kodwa ubusanda kufika nje. Ayikho indlela nkosikazi nawe yazi ito.
Ngeke ukwazi baba ukuthi bafonele ukuthi abakunezela elinye isonto. Mhlawumbe uthi nje angiphilile ekhaya. Kusazi ngabheda kakhulu. Ngavele ngifike sebefaka omunye umuntu esikhaleni sami ngingasenasikhala. Futhi ngibuye futhi sengihlala nomphela manje singasenamali singasasebenzi. Bayancedisela baba. Kusazi umsebenzi isikasi nje ngamanje. Nami ngithandi nje umsebenzi. Ubuhlungu. Ngase ngaphatheka kabuhlungu. Ngisajabulile nempela nje ngisekhaya. Angithi phela bona bahlala nabafazi baba ngakho nje bekhathaza kanjena. Uyazi umntwana uvuka emndenini wakhe nanicatshangele ukuthi nisuka kude. Abaza belungu abanandaba ke abasicabangeli thina ukuthi sinemindeni sifuna siqale nemindeni idinga isikhathi sethu. Bayicabangela bona kuphela. Ngabe nizokukhumbula baba nezingane. Nami ingcele lami ngokukhumbula kakhulu. Sengibiza ngoNcele. Phela kufanele ngaba ngashada nje kufanele ungibize ngoNcele. UNcele nje ubaba kodwa phela nami sengumndeni la ekhaya. Kusazi sobona nje ngizama ukugcela ukuthi ngingikwazi ukuthi ngisheshe ngibuye makuvele isikhathi ukuthi ngibuye. Usho ukuthi baba ngimlungisele impahla zakhe. Sifuna ngizose into zokugqoka impahla zami. Konke ngipakishe nesikhwama sami. Ngazi ukuthi imali ithila ngantambama ngiyabuya. Sengingene. Lungile enqala engilungisele. Okay. Ekhaya. Njani kodwa salwazi? Ndiyaphila mntanami kunjani? Khona salwazi. Ngizokulethela indaba ezibhlungu la uthi sengiyahamba sengibuyela ngasemsebenzini. Mntam. Abafonile abelungu impela bathi bayadinga. Insuku ezincane kanje sihlali nawe? Hayi sebengidinga impela. Abafazi bakho ubashiyana bani? Hayi ukhona mangibashiya phansi kweso lakho nabo badala bakhulile akuzona izingane. Yo, uyambona ke la agqoka amabhulukwe, hamba naye. Hayi ngihamba ngedwa ngeke ngihambe naye. Uzomshiyana bani ke yena? Uzosala nani la? Yo, uzakwazi kwani ukuthazoku? Funeka ajwayele ngizomfundisa, amaceke ekhulu uzomfundisa naye la angaboni khona. Hayi ke abafazi bakho bazoxabana bodwa. Mina andingenje indaba yakho nabo. Ukhona bangaqabana kanjani? Hayi bazoxabana bodwa, andingenje indaba yakho nabo. Hayi ke mina ngisaphuthuma ngasemsebenzini seniyobona ukuthi nihlalisana kanjani kodwa isigcino ufuna nigcine nihlale nonke njengomndeni. Uhlala usazi emntamba ifoni ihleli sesandleni ngoba ngizohlala ngikuxele yonke le mihla uba benza ntoni. Ukhona? Ndizobathini mina xa beshayana? Ndizobenza njani? Bakhulile sicabanga ukuthi ngicabanga ukuthi bangenza into efana naleyo. Angiboni bangenza lento efana. Ngibashiye ngibayalile futhi nabo uthena abakwazi ukuthi bahloniphane. Nawo bangakuhluphi kakhulu ngazovuka oshukela salukapha lo. Hayi ke mntami xa ngaba ubaxelele ubayalile ungahamba kahle ke mntami. Hayi ke salukwazi sami sengiyobona mhla ngibuya ke. Hayi ngizokubona kahle ke mntami. Uhambe kahle. Usale kahle mama. Uhambe kahle ke. Bafaka induma bekwebhana. Yeah. Wemeni wami kani ubukisa ngame bantwini. Yebo baba. Uyaphila kodwa nkosikazi? Ngiyaphila baba kunjani? Hayi ngikhona. La ekhaya ngathi bangikhiphe inyumbazana ngiboni kahle. Hayi ungathuki nkosikazi ngoba vele inkonyane isathuka isisimo. Bazogcina sebekujwayelile nabo senihlala kahle seni-right. Nawe uzama ukwehlisa umoya umcabango ngekuthela umacele ekhulu phela yena omdala nabe uyasebenzisa lokho ukuthi uyena omdala yabo. Nabe ngigibele ekhanda. Hayi ungavumela ukuthi agibele ekhaya kodwa wehlise na umoya nje nawe. Njengoba uzongabikho manje nisebenze njani? Nibadala nizona izingane lokho nikwebhana koze kube nini ngoba vele fanele ngigcine nihleli ndawonye nje sicela. Nazo bengekho ngiyahamba manje ngisebenzini. Manje hlola ukuhlala babili angazi ukuthi nobona ukuthi nenza njani. Ohlulekayo ukuthi siyohamba ayikho into engizoyisho. Kodwa phela kulungile nemali yafuneka. Ya kufuneka khona nkosikazi kwazi ukuthi silungise ikhaya nalibeli ikhaya lethu. Sikhumbule ke lapho Wemeni wami nganubukisa ngame bantwini. Wathembisa uthando lweqiniso. Nkosikazi sengiyahamba. Niphathe kahle. Mhloniphane. Ngalokho ngathi ngeke eThekwini ngiyeza uma lokho engifonela ukuthi nikwebhana nakwebhana. Hawu baba sikhulupana singamakadini. Angazi phela nkosikazi bekusuke le zinto zenibezi nisuke engazazi. Kodwa ke nawe amacele ekhulu umcabango ukuthi mamthi mkhulu lo usafika.
impilo zasemakhaya into eziningi zasemakhaya akazazi kahle dinga uthini afunde kuwena omdala konke ufundiswa yimina into enganeni okwasemakhaya akakwazi yena ukhulela edolobheni kahle kahle akuyona inkinga yamphethe ukhulela edolobheni hayi lento engayifuni wena ke mamthimkhulu uncenge ukuthi umncenge naye nikhulisane nihlalisane senifana njengosisi ngiyaxolisa baba sengikhulumile ya ungaze uqala manje ngisekhona ukuthi mase ngihambile usobe sekunje ngishiya phansi kwamama umama uzokwazi ukuthi makhona inkinga enibanayo nihambe nengimama kube uyena ozokwazi ukuthi yena angifonele ngizwe ukuthi konke kuhamba kahle yebo ngingasali makumane inkinga mamthimkhulu uya kumama ucela umama ngixazulele leyo nkinga yena esuke enizobe ninayo ngaloso sikhathi ngoba ngifuna uphazamiseke emsebenzini lokhu ngikhalela ingcingi utuzongkhanda utuzongcina hey kade kwasi akekho nje umfazi olalela ngize lephuma ey'nqeni mamthemkhulu uma akanazo iy'nkuni lesotheza Mina ngikwazi ukuyotheza. awukwazi ukuyotheza uvela busekhona Phela mina ngisuke eThekwini nakutheza. kwenziwani eThekwini Phela ngogesi. ubungawuphathi ngani phogesi wakho Awuphathwa phela ugesi. awuphathwa kodwa wazi ukulala emzini kanxeyi bala na washesha washona amabhasi asesho ma unjani Siyaphila kunjani? siyaphila ngisathetha nangumakoti wakakho iy'theko liyotheza ngithi ungakanazo iy'nkuni Andinazi inkuni. asihambe siyotheza nima yamusa Hayi wena macebe khulu awuye ehlathini. Kuzoya uMamthimkhulu. ngingayi mina mayehlathini Hayi ungayi wena ehlathini. ngiyabonga ma vele mina kade ngangitheza nje Bengifuna ushiyeka undiphele isigwampa. kulungile ma ngizokuphekela ukudla okuthandayo Ewe. hambe ehlathini ma uyakhuluma Kodwa ma angikwazi ukutheza. Unananto ungakwazi ukutheza. Wazini? indoda yami ma Kodwa ma ngikwazi ukutheza. Hamba uya ehlathini funa namakoti andishaya ndiphele isigwampa. wazi indoda yami nokuthi Awu baby. Sano sami. Ey kobe seku4 o'clock ke njalo. Mase dlala idrama yakho ave ungathinto. Ngiyabonga nje usabelile noma usabelisa ngibizo kwesibili. Yebo lonto. Akuwa umancane kubina uma ukubuyela ibhola ngisho ukuthi. Awu kahle seno sampela ibhola edlala 90 minutes lo. Wenzi ngavele siyicime lento uyabona ibhola phela into evele idlala ngama weekend kuphela. Mina fanele ngazi sino sami njalo mase ku4 o'clock fanele nje ubaby hour lonke nje nibukela le drama yakhe nje ubuke. Lokho busy lapha ubukela lento yakho abantu abaxabana bengaxabananga lapha abadlala ngathi ngcono ibhola into yangampela imidliwe ithi imidliwe ngiyibona lonto. Hayi awumancane bebeni ubonakala. Ayiba hawo awukahle izingaveda nesicimeke manje usuphathe ukona vele sicime sami sodlala ethi film ngaleyo cabangani Hayi awufuni awukahle sicime soyibamba masiphika phinda lento sendo sami nayi phone ring bebe. amavukane lapha ngiyacabanga ukuthi yabona insurance vele ave behlupha insurance hey sengizabanga vele ngiyibambe ngithi sombuswashona umuntu abamfunayo bafuna ukuthi insurance yini Hey, hayi ngaba banebethule labo bafuna njalo. hayi asiye kuzozigcina bazokhathala na bebe bahlupha labantu bangayona insurance abemoto kuze bengifonela bethi hey imoto yakhe ethile ungayitholela insurance othile cabanga ngoba ngihambela ngenyawo ngibela ama taxi hawo ungabanaki labantu nje abafuna ukungiqhatha bafuna uqhatha mina nawe ngoba lokungena ama calls ngicabanga sinesikhathi sihle kanjani asihlale siyixoxela sekunama call angenayo ngiyibona into leyo Hayi ave ngojabula makunje ngokukhuluma kwakho. khule Nayi phinde ring bebe kusawumshwalensi la. hey ngabheki manje uyabona ukuthi kwenzala lapha ku TV Ngibona kahle ukuthi nasengifanele nayi le phone yakho ingakuphela. Ish. Bahlupha, hey. Unobheka wakufonela? Hayi bakaze bangifonele mina ukuyizwa yami ifone ihlazi ringa njengale. Hayi. Hey, ebangihlupha. Hayi ngoba uthi benza ngoba nakho nginawe kanje. Bayahlupha. Ngisho semsebenzini, sengakhetha vele ngicime mangisemsebenzini. Bayafona, abaqedi. Ngiyibona lonto leyo.
Mana-ke sithando sami ngisacela ukuthi ngitishele la ngifuna ukubona umngane wami ngizobuya nje ngoba vele sabunga ngizocupha isikhathi uma ukuthi nje kuphela ishow 5 o'clock ngiyabuya kuzobe sephelile ishow yakho lapha na TV ivele-ke nathi sidlale ithi ifilimu yabo ngifuna ukuthi ungenzele zonke lezi kade uyibona laphana yes yes ngiyabuya yes Wathini ngeyamemizwa, wathini ngenhliziyo yami. Ngiyabona ukuthi umama Somile nanti itiye lakho mangethe. Othi ukubo. Yebo, mntana. Sawuqeda nokwenza itiye mntana. Ngiyangazi nje ma phela wathatha indoda nakhe yathatha umfazi la kumina. Wena. Kuphi lokho sethekwini? Kuyotheza. Wema bunga kusingala kunama yabo le lehlathini nami elinameva la ahlaba kakhulu inqandane. Ewe. Hayi uthakala ngakhona. Ukhombise ngaphona ma. Andimazi ngibona ephuma kaloku ehamba edikila. Hayi ufuna kuhlabeka ufike ethi ukubhaleka kwabhaleka. Uzobhaleka phaya. Uzohamba nini ma? Awumbani unkosinathi lona. Unkosinathi kaloku umbuyise kwayena ngumfazi wesibini ekhaya. Andimfuni kwayena lo mtshakazi. Nami ngumfana. Sengibuyile ke ehlathini. Sabuyile. Uncedile ke wabuya. Khawuthathe naku ubhuti uhambe qoba ezankuni ufuna undiphela amahlewu. Upheke ma. Ongibuyelwa buzela ma. Uyalwabhuzela nje. Akanasithunzi lo mfazi. Akanasithunzi lo mtshakazi lo. Umbhekile. Hayi mina mama. Unesithunzi wena. Nginesithunzi ma. Unesithunzi wena. Saze salingwa ma. Ndilingeke futhi nje inhliziyo yami ibuhlungu indaba lo mtshaka emagcini akwabani kona. Semagcini nami. Nokulala uvuka ngo-12 umuntu umfazi uvuka ngo-12. Ngo-12. Ukumva nje umtshakazi ovuka ngo-12. Hayi mama ngeke. Nawe mangasenze iqinga hamba. Le ndoda kuningi umntwana ngingafika ngane nami umfica nami mina ngimfundile ukuthi ngimi la ukuthi soba yini unkosinathi mntami unkosinathi mina soba yini unkosinathi mina ngisendawo mina ngikhona la ngimzalekile yo awuphunge ma into yakhe izobuya izokutshela ukuthi inkoni lezi isiqobe yayiqeda ngisabeka endlini ke ma hayi awuhambi uyabeka umakoti yeso mangethe ewe Yo, asibani. Mamthimkhulu. Kazi sekwenzekeni kula makhosikazi kana nkosi yami. Hayi, oba ngcono bangekho inkinga kodwa. Hey. Hello? Ya nkosikazi. Ni right kodwa. Uthi bayakufukuzisa. Obani bona bakufuzisayo? Hayi ngeke baze bakufuzise oma usibazo ubafundisa umsebenzi phela ufuna ufunde nomsebenzi wasekhaya hayi awayazi umsebenzi wasekhaya ufuziswe uyafundiswa la ngeke badlale ngawo hayi angazi kodwa ngizoke ngifike ngizame ukuthola isikhathi mangithola isikhathi ke ngiyobhekisisa kahle lentweni ukuthi kwenzakalani kahle kahle ngoba ngathi bayakufuzisa mhlambe bayalokhu bayakufundisa umsebenzi ngazi kodwa ngizobona mase ngifikile nami sengibona phambi kwami ngikhulume ngento engiyaziyo nento engiyibonayo ngakhuluma ngento engingayazi manje uthi bayakufuzisa angazi ngikhumbula uma kodwa efuzisa umuntu benomacebo ekhulu ngizobona mangifika ngizothola isikhathi manje ngithola isikhathi lemsebenzini ngikwazi ukuthi ngifike lapho ngibone ukuthi kwenzakalani kahle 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 la ngisemsebenzini manje avele sengikhuluma ngami selivukile idolobha ubuye kahle emzini wami kwenzakalani hayi ngimtholele imvuko lo mntawasho Khathele ngoku. Yempinga yakho. Hayibo, uphusha mina kanjani? Yebo. Uphusha mina. Uphusha mina. Ayinoma akhamukile lapha ngimbulala mfazi. Hayi mawukaze ungahlala msinami. Bazana phansi bakathatha. Bazana. Yebo. Hey, bazana phansi yakho. Yinjwayela lo ma. Yinjwayela lo ma. Akahambe manje. Akahambe manje.
Anzi ngankosinathi. Ungangijikishela ngempela. Abuzana kanje. Hey, maqhathi yima. Hamba manje. Ngankosinathi. Anzi ngankosinathi khonsekani. Manje la hamba. Uhambe wena. Hamba uhambe. Manje la hamba. Mithwala kanje manje. Thatha imithwala kanje manje. Oh, ingane yami. Unkosinathi ngizomfonela namhlanje. Ngazathola unkosinathi. Litho lapha lathi lalisekileyo. Thula mhlawumbe. Thula. Akasho lideka balami. Mama ngizokubulala ma. Thula sanyembezi mntwana. Uyambona nje lo mchazi lo ndithi makahambe. Unkosinathi lo ndizomfonela na njengangoku. Khe. Sizohlala abantu basedolobheni sathina kade. Oh, umntapuli lokho elila. Oh. Thula. eThekwini uthatha indoda yami kade ekipite nayo eThekwini basuka beza la ekhaya kuzohlukumezwa mina mangikhuluma naye akasangizwa yonke into ukwazi ukubamba mina ngezandla emzini wami hayibo yibhadi ngempela akangiboni ngungiboni ngenhlanhla nomakhelwane ngathi bebengekho ngisho phandle ihlazo phela lo mina wonke ngacebe ekhulu manje umfazi kanje kwami uNkulunkulu kanti bathanda bonke abantu bakho kulele lokho sithi ngizokhushila ekhulisa ngamezweni ngakutshela wena ngathi buyele eThekwini ubhizi ulandelana nami ulandela indoda yami usuzongishaya emzini wami uyakwazi ungimisa ngey'ndonga ngilayishe isibhakela ugaza mina ngumfazi waleli khaya leli ngeke nje nakancane uzohamba uye eThekwini ngisho ukuthi uyafa yifa avele imnandi ilanga lantambama hayibo hey baba uyinxele kuhamba kanjani hey ngicela nangisakubona nokubona hayi ngiyabona indlela odlula ngakona ungiboni mfethu ufunani ngoba phela ngazi useThekwini mina la ukhona duma ikhala njengoba ngihamba ngibona lutho nje awuboni lutho ngiyabona ukuthi nje yabona mahani sabheke phambili uthe nje ngekhaya la ngiyakhona le ntaba esihlala kuyona ayi iyangiphazamisa fanele imoto ngifese ngipase ngipake egcekeni ngipakele ezansi nginyuke ngiphume ngijike hayi ukuthi nami ngisanda kufika abe ngibona inhle imoto yakhe abe vele ngakuhlangabeza ezansi uyabona ngibona nje uqhamuka usagijima nentaba la uyizwa hey mubi ndoda kubi kwenze njani ngoba manje ngazi useThekwini uhambile nje wena la ensukwini manje ngazi ukuthi usubuyile futhi ngifolele umfazi wami omncane uthena ngathi nokuhlukumezeka lapha ekhaya ululu baye amanye amadoda engihlala nawo ngale emsebenzini ngithe mangiwaxoxela ngalena athi abafazi bagcina bayibuleleni ngesinye isikhathi awuphuthuma uyobheka ngaze mhlawumbe umonalo ube mkhulu ubone ukuthi kwenzakalani ekhaya ngizama ukulungisa mhlawumbe khona kusekuncane nje ngisheshe ukulungisela hayibo benzanani manje ngoba phela ngithi ubashiye be right laba bantu labo ngiyazi ukuthi into enziwa yilaba bafazi laba ngoba ngabahlanganisa kahle bazwana naye abahlanganisana noma yonke into ngishiya yonke into yabukeka nje i right ngithi yonke into i right hayibo ngabe kubangwani manje ngabe ngiyezwa ke kubo xatshana kanjena nje ukhona ekhaya mhlawumbe kubanga ukuthi ulale kwaMasibanibani awulalanga kwaMasibanibani uyayibona lonto angikho okuwesa angazi kwenzakalana hey madoda ye ubani ohlukumeza omunye lo mncane ohlupha umdala uthi lo mdala noma uqobo yabona lento ngithe angikuthume ngizoyibheka le mayise noma angazi ungenweni ngoba phela ngithembena ngamtshela ngihamba ngathi ngicela abe yiso kulaba bafazi hayibo bangalokhu babuye baqobhana benalokho phela ukubhlokhuza phela ingane zakhe lezi mazilana mazingaphansi kweso lakho uyayibona lonto le fa angikudingi la ekhaya uyangihlukumeza awukwazi ukuhlonipha mazilana fanele kubo yena oyibhekayo ukuthi hayi nangu Masibanibani uright baphethene kahle makuzoba yena uthatha amasayidi manje into enjani leyo ngoba nengane ezincane lezi ekhaya mawukuthi khona oyithanda kakhulu khona ongayithandi igcina ixabana yazi kodwa ake ngibuze mfowethu njengoba azi insukwini kade ngihleli namagenge la ngithi hayi makukhona indoda ofanele ivunywe endaweni wena baba uNxele uyenzile lento mfowethu wathatha abantu siphela lezi zikhathi siphila kuzona sekunzima manje ukuthi uthatha amakhosikazi amabili wahlanganise okuwese wahlalisa ekhaya elilodwa uyabo bengisana ukuvuma nje ngiyaxakeka manje hawu umusu sekuneyinkinga ukuthi kwenzeka kanjani ayikho into evunyalo ha ayikho into evunyalo kunzima yabona uma uthatha isithembu
Ulanda inkinga. ulanda inkinga mana khona ngifuna ukukubuza wona baba kodwa ke nje ngisubathathile laba bafazi bakho uwabakhanda kodwa phela umfazi uyakhanda ovela ukuthatha umfazi umfake ekhaya So kanje. hayi bo hey ubona amadoda kujatshulwa ngapha nangapha uyakhanda umfazi uyabona ovetana uthatha abafazi bahlalise ndawonye ngoba bazovuka manje ukuthi hayi bo nami indoda yami kufanele kunje uqale ukukhanda ekhaya uthi mawufika nalona ngisethi baba yimi ngidinga umuntu nje uzofika naye ezongisiza umsebenzi mningi ekhaya ngoba yini umkhandeli uthi musumbekela ukuthi hayi nangu masibema ngavela ajabule kuba mawele behambe kanje uyayibona lonto le Hayi mngana wami windoda. ngiyakutshela bafu ngiyakutshela uyabona nje mina ngiyasithanda namba 15 Ngikhumbuza into engingayinaki. ngiyakutshela mfowethu ngiyakutshela kunobaba ngale emayelekele entabeni ngale usanda kulungisela nje ezinyangeni ezintathu kulukhuzana ubaba umthembu baba umthembu laphana benamakhosikazi wamtholela wafika wazomlungisela ukwazi uqinisa nekhaya abafazi bakho behlale kanje ngisho ungahamba u6 months wonke umfazi ngeke uthole ukuthi usegijima nabafana bembuza abafana benkomo ngapha uhlala linde wena lento esayigcina emandulo engasenzeki njengamanje Hayi kufanele ungisize before ngibuyele eThekwini. Ngifuna ngiyilungise manje. Ngishiye wona sengiyilungisile si right. usuyilungisile Ngizama indlela yokufona ngifuna abelungu manje uthi hayi engathi nginenkinga na ngiyagula. Bazothi ngisekhona ngale msebenzini. uyabona Bazothi ngiyagula kanti usungapha ekhaya Senzama ukuphesha lento. angibona abelungu lama benenkinga bakutshela kahle ukuthi hayi basaye emalivini yabo balungisa into zomndeni nawe ulungisa into zomndeni wakho mfowethu ithanda ubuyela lena suyilungisile mina kusasa kokusayo Belungithatha ungiphuthumise manje. sengakhona ngale emayile ngoba ngeke ngoba manje uyothola ukuthi ufike uthola sekufa umuntu kwakhona nje ngizosebenza kanjani ngisebenza kanje ngiyahamba ngiyabuya ngiyahamba ngiyafonela angani manje ngizafuna ukusho ukuthi hayibo sokwaba umfana nje la eThekwini uvela ufike nje manje ngokusheshsha imali zingekho kanje hey yabona ndaba labafazi mina ndoda yabona lesithembu nganami lanisa usithatha ucabange ya sifuna ukukhandwa mfethu usithatha ucabange ucabanga ukuthi obaba babenza ngani manje ngoba wawubona ukuthi namakhosikazi awu5 ahlele ekhaya kodwa kuyazwana kuthiwa hawu mina kwethu babesikhanda manje thina ke entsha manje asikunaki lokho sivele sithi nje ngifuna ukuthatha isithembu uthatha abantu bahlanganise kuvuka amakhanda kubo labantu akuqala bakhulanga ndawonye yebo lonto leyo mase behlangana kuyonakala nami ngazi lento ngiyikhohliswe yini hayi kodwa uthando kodwa wathi uma ungichazela inkinga ukuthi kwasuka phela lwaseThekwini wakhulela kodwa usuke wayephatha le ukuthi ulokhuzile unengane naye kunzima ngisamveza ngisamfikisa azophatha ingane sekuwest uzokonakala kakhulu ngakho ngithe ngizoloku ngithi kancane kuze gcine kuyofika kule yengane kuze kufika alubakhande bese ufika la manje mase kunje ngivele ngihlala phezulu sithi ngiyabakhanda ubakhanda uthi umtshela lenzo ukuthi hawu ayifika ingane yami bose kusho yena macebo ayifika ingane ngiyibone uyabo hey ungishintshele macebo ekhulu waye hayi wayena ungishintshele macebo ekhulu Ilena ufazi ngisho, muhle ngithanda kumnandi sihlezi sijabulile sihlekile kokuhle uyabona manje sekushintshile manje yonke ishintshile senokuthanda ukufuna ukungoverpower manje hey angakubambezi bafu ubuthe kaphuthuma onqele madoda sedlula ugijima kangaka hey madoda akungithinto wakwami nami hey ngale ngedwa namhlanje ngiyabuka nje amafaya ahlangana phezulu ehlangana amakhazaza lapho hey akulali angifuni ukulala ngifaka izandla emathangeni hey ngeke ngimthinta usima hey bheka kunjani right yebo umuntu akasakhunjulwa yini bathula ifoni yami yazi yathula sengichecka network la nje ngaba ayikho yini yabo yikho nje yakho nje ibe yini amtshela umama ukuthi ngeke usawubona abangani phela awu isoka lakho ngeke lidlala amakhazi ukhona bengicela uphuthume bebe yazi nje hey ngeke ukhumbule lento le phela wena yazi mukadula vele bese ngathi awukazi ube khona into engikhumbula ngakho awenza ubuye thina kuphelile ke ngakho iphi le ndoda akuqhoshe ngayo ikushile ngoba ungenangqondo kusele mina ngimacebe ekhulu mina awuyindawo uzofela la esicamelweni hayi bo wenzakala nemzini kababa hayi bo kakhulu suka wenzani umenzani umunye umntwana hawu baba kuba umuntu useThekwini nje ngisethela ufuna ukuhlala uzonza lemkhuba yenza njengamanje kade ngifonele mangithi mkhulu ngithi ngiyamhlukumeza la sengifike ngiyafica ngempela into ekade ngifonele ningitshela yona
nginiphikele kuyena ngathi yena ngeke nize niyenze lona yilo yenza kuyena njengamanje. Awuyena baba afoni ngani akasifoneli ngani baba mayizofika. Hey phuma nosezwe lo ngibuza yona. Hey nto fast no. Uthikulu. Fonele ambulance. Fast la. Wemyeni wami nganubukisa kame bantwini Samile namanzi. wathembisa uthando lweqiniso kithi sonke manje ungishiya ngedwa uthi uzongikhanda uthi uzongigcina uthi uzomnami